Mbukeli weGesheke TV ngasekhaya. iGesheke TV ihambele kwaZungu la size khona ke insizwa kumlungisi bathi ke ukuphohloza sizwe lapha ke indaba amahlebezi cha asingagcini ngamahlebezi ake sizwe kuyena qobo lokho esikuzwayo ngabe kuyikhona njengamanje ke sinayi la sizoyizula abazi asikubingelele sikwamele kwabeni. Angibingelele mfethu, ngibingelele nabalaleli nababukeli bonke beGesheke TV. Siyathokoza kuyintokozo ukuthi ke sibe nawe namhlanje. Besizwa nje ngamahlelide ilogo iqembu lombutho kaKhongolose. Futhi ke ngihambela la kwezinye izindawo bengizi bethu ayibagadla ngayo uluntu. Ngihambela nje ngapha koNquthu kwenye ke insizwa yamlungu ethi hayi ngapha insizwa yasinisizwa ukuphohloza ngapha uluntu kuyona impela ke esigabe ngayo. Eca njengamanje mabethwala lezi indaba khona la okuzoba lemaza khona bengeke benze lutho ngoba phela intombi inathandana nakufika isikhathi sikuthi ke nihlukana ngezathu ke ethizini awusithatha usibeke ngestatement othe wasikhipha ukuthi cha iGod phela ngathi liyanqamuka lapho ke uKhongolose. Ngicabanga ukuthi mfethu khona kuliqiniso bengililunga likaKhongolose iminyaka nje impela ngaphinda futhi ngaba usihlalo wenhlangano yabahlali sangikhula eZululand ibanga nasho sathi ukusebenza kodwa khona kukho lokusebenza kanzima kodwa kuze kwafika esikhathini sokuthi umuntu athathe isinqumo sokuthi ngenxa yezimo umuntu abeyibuka ngakuchaza nje ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu njengoba ugqokile nje sithi nawe insizwa i-right igqokile kodwa emzimbeni ugcwele imvimbi kanti inhliziyo iyakhala kunobuhlungu nobunzima obhekana nabo emuva lokho kanti thina ungasikhombisi lokho ukuthi ikhaya libukele njengekhaya wonke umuntu ongalethemba futhi ongathembela kulona ukuthi leli khaya nami ngiyafisa ukuba ingxenye yaloya mndeni uma leli ekhaya kanti ziningi iy'nkinga obhekane nazo ekugcineni abanye ke kugcine kunezimo ezenzakalayo kubo noma abazenzayo ey'mpilweni zabo la emzalane imalo la kwa-112 okuwulungisa bridging ngishiyile kwaKhongolose. Ngicela nje ukuthi cha abasemukele isicelo sami sokuthi ngiyashiya kwaKhongolose okungesikona shiya futhi embuthweni kaKhongolose ukuba lilunga likaKhongolose iSANCO ngasho ukuba lilunga likaKhongolose ukuba yilunga leSANCO nokuba usihlalo kwabahlali eZululand. Ngifuna ukubheka la kwabeni uke wakuveza ukuthi uthanda ukusebenzela umphakathi intsha kakhulukazi kodwa manje ukuthi uyazana uthola ukuthi ke isupport awuyitholi uyavimbeka futhi ngendlela sokuvimbeka mhlawumbe ngokwakho yiphi le support okuyidinga uvimbeka kanjani ulekelele umphakathi phela ngoba ikhona nje futhi ikhonela ukuthi ilekelele umphakathi kungani mofuna ukuthi umphakathi bese yavimbeka. Ake ngingene kule ukuthi kunalezi zinto lezi ey'khona okufanele ngingafihli kwesikhathi ey'thinta le kuthiwa ama-factions ey'khona. Mina-ke kuyangihlula-ke ukusaphotha ukweseka uma nomuntu ongenzi kahle ngaphakathi embuthweni. Kuyangihlula futhi ukuba against umuntu ngaphandle kwey'zathu. Ezinye zezinto ey'dala lokho kuze kufike la kuba ukuthi uthi uyavela kwezinye iy'ndawo yabona nakwahulumeni uphethe wena ngoba wena umngane wakho asivumelani naye lapho kwi-region. Uma ngithi yelekelela lapha wena usazobuza kumngane wakho athi umngane wakho hayi uphohloza lehle entweni yethu yabona ayikho le nto yalowo mfo hayi lo mfo lo ma engathola isaphothi angizukuphatheka yabona. Ngenhlahla ke vela ngicontroleka ukwazi ungithatha uthi ngiliboniwe ukuthi angiyewena angikwenzi lokho. Yizo zonke lezo zinto lezo othola ukuthi ekugcineni ugcina ungasazi ukuthi kufanele wenzeni kuphi. Masikhuluma ngokuyosiza abantu abasha siyosiza isizwe sakithi into ama-factions kufanele siyishiye. Uma kuvela into ethile uyamuzi loya kushoniwe khona yeka ukuthi umuntu osondelene nawe uphohloza ngoba ungavumelani naye ngaphakathi kufanele ungawulekelele emusa. Uma usemandleni sikukhethela ukuthi yelekelela wonke umuntu lalela wonke umuntu futhi olilunga lenhlangano uma evela nesimo esiyinkinga emphakathini noma kufuna kusizana nabantu. Lezo zimo-ke ukuthi vele
uyibone ukuthi lokhu akuhlala kunzima ukuhlala entweni uyibone ukuthi kunzima uyalimala kulokhu uhlezi uyalimala lokhu uhlezi ngelanga kuyovela iy'nkinga ey'nkulu ezokuxa kungeke usakwazi ukubuyela phela sinemindeni esidingayo ebheke thina ukuthi kufanele sibe neqhaza esidlalayo ukuze iphile imizi yakithi imindeni yethu iphile. Kuzolahle ngiyazi ukuthi abanye ngaphakathi baphatheke kabi ukuthi usohambile besatshana noma ususithathile isinqumo mhlambe-ke khona mhlambe ngoba siyashiyana ngokwama-level khona mhlambe kade bengasazi inkinga obhekene nazo abalapha kodwa manje babesebethole ukuthi sekunale simo and basakudinga ngoba ngase becele bethi hayi ndoda besingazi ukuthi kanti la ubhaje kangaka besazi nje thina ukuthi konke into ihamba kahle kodwa manje isinqumo wasithatha thina sisiphethe sakudinga thina ongase kufike iy'mphume kanjalo usangabuyele emuva noma usebuyele emuva. Ngabe ngiphendula nje impendulo nje ekugcineni kodwa-ke ngiqale ngokuthi akekho ngathi ubengazi. Ake siye nje kwi-provincial level akekho ngathi ubengazi mhlawumbe nabanye abaku-national level akekho ngathi ubengazi izimo because ngicabanga ukuthi imvini ifoni yami bambalwe ngathi inamba yabo anginabo akekho ngathi ubengazi usengavela-ke nje omunye ethi bisingazi ngophela into iyaphila uma usopolitiki abaningi osopolitiki ingakho kwezinye inkathi thina sigcina sikule simo ngoba asikwazi ukudila nento ethi kwasopolitiki ingcolile nitha ingcolile yalaba abanye engcolile ukuphika nje yonke into nento ukuyenza yabo. Kulesi sikhathi esengisithathile kukhona khona okuke kwavela nabanye befona hayi mfowethu ungakwenza ukuthi hayi buya njani njani. Okokuqala kufuneka bakhumbule ukuthi abadili nengane awukwazi ukuvela manje usuzothi ey'khalazweni noma ey'ntweni ey'ngakwenelisi sizoyilungisa namhlanje manje ngisho ngathi sizoyilungisa manje uhlezi la ngizokutshela anginasikhathi sokudlala ngimdala uma ngingaka ngiyayazi into yobuholi angiyifundanga kwakhongolose into engizalwe nayo mina angidingi ukuthi ngize ngikhethwe ukuze ngikwazi ukulinda abantu ileyo nto mhlawumbe kungabe kusho laba abakhethwayo abakhethwa besebenzisa imali leyo nto lokuthi noma ngabe umuntu usengavele thina angeke ngizokubukela ukuthi ngibuyela kwakhongolose isinqumo ngisithathile. Ngifuna ukubheka kokubuza phezulu ukuthi bekade bengazi ngisho phela phezulu bazi khona la abakubiza khona ndoda awusondele kwenzakalani akaze bekubiza mhlawumbe ezokufanele manje babebona kuyikukhulu bakubizanga ngesikhathi nje beseza lokho nalokho noma bebona khona engahambi kahle kumele uyabheka futhi la uloni mhlawumbe futhi kakhulukazi wena different ngawo bazokuphika ukuthi different ngawo kodwa ekutheni kubonakala ukhongolose ukuthi ukhona ama-programs ebengiwenza nabafowethu esinabo uwona befundisa ukuthi kubonakala ukuthi uyenze angisho ukuthi mhlawumbe abasele ngeke bakwazi ukwenza lokho mhlawumbe bazokwenza ngazi siyobonana nje ngendlela masihlangana emgwaqeni sisazohlangana khona emgwaqeni sobonana ukuthi bazokwazi ukuqhubeka noma mhlawumbe bebekwenza ukuthi ngoba bebengakwazi ukuvela saphila kulo engingakusho nje yilokho ukuthi asazi noma bazoqhubeka kodwa khona engingakusho ukuthi mina nabo sisazohlangana emgwaqeni sisazohlangana nasamwe lapho kusuke kusetshenzwa khona ngoba siyenza leso sigaba ngoba simile njengoba nje ngithe ngiyaqhela akusho ukuthi sengibale ukuthi sihlangane endimeni yezepolitiki. Ngifuna ukubheka noma-ke ungasekho lapha-ke umbutho wakhona kodwa uke wakhona siyabona la eZululand nje ibivele i-ANC ikhona kodwa-ke enye noma ingavelile kodwa nje umbutho ayikhuphuka le ndlela manje sibonela abanye baphumile ukufika leli qembu elisha le-MK abanye baqongela khona lapho nganefoni nawe siyabona futhi ngabe uyahlehla futhi manje uma ubheka ukuya phambili nonyawo zayo futhi kuza ukukhetha ezule siyayibona mhlambe ukuthi khona imiyazo ye-ANC mangabe kwenza kanje. Hayi yabona nje ukhuluma iqiniso hayi i-ANC mhlawumbe uzoyibona ngama-flag kodwa mase sikhuluma nje ngevoti hayi uNkulunkulu yobe nje bathandile kodwa uyabona ukuthi hayi kuyabheda futhi ongathi uyakuphika lokho ungafuneka beke iproof ukuthi
ngiyabheda kuningi kodwa nje ngingakusho ukuthi ngikusho nje lokho kuqala mhlawumbe kuthiwa ngisengaphakathi ngabe ngithi hayi uzosibona sokuthatha ukukhandla izulu lelo sokuthatha ukuthi kusho nje abasho njalo ngabe ngisho njalo ngabe ngiyambela ukuthi hayi siyalithatha uluthi ithatha izulu lelo but engikushoyo angeke i-ANC libone ehlala izulu lelo so kuzana phela uzolimemezela umongameli usuku lokhetho ngabathi ey'nyangeni ezayo luzofika ukhetho bese siyabona hayi kuzwakala kahle ngifisa futhi ke sibhekela siyazi ukuthi ziningi ke izinto ozenzayo uke futhi wayevuza futhi ke uza kwethu engimfice kuso lesihlanu sizokubona ni futhi usaqhubeka ngendlela obukade wenzeka ngayo namhlanje ke khona la usenzele khona manje basokubona futhi kukhula kakhulu ukuphi nje manje ukubona kweminye imisebenzi yakho na isebenza ngoba lokuqhubeka isebenza futhi siqoqele nabafowethu esibambisene nabo kwi-foundation izanele bebesemtshali foundation sizokwenza sure ukuthi asibe ihlazo asibe ihlaya sizokwenza sure ukuthi siyasebenza abantu abasha nabantu bakithi bazoqhubeka i-service abo beyithola ngendlela efanele sizosebenza kakhulu kunokuqala lo futhi silindele ukuthi mhlawumbe babe khona abanye abasavelayo abafisayo ukusabona abanye kade babefisa ngenxa yokuthi besicashephi lebe zikhona bekwenza ukuthi kube nzima but njengamanje sivulele everyone ofisa ukuselekelela uma esevelile futhi eselekelela noma ngabe kuthiwa ukanjani sizomsupporta sizomana futhi sophumela obani ukuthi nangumuntu esimsupportayo okuyena oqinisekisayo ukuthi lo msebenzi wethu okusiza isizwe iphupho lethu liyafezeka kuyenzeka la gwabeni umuntu ofike ehlukane nentombi nomuntu ohlukane nensizwa bese labahlangana khona bese bengabukani ngendlela erayo mhlawumbe begcine bezondana bese kuba namagama mhlawumbe aphoyo so kubona lokugwabeni insizwa ahlukene nomuntu ahlukene naye labahlangana khona okungabikho ukuthi noma yonke into izohamba kahle ngokufanele kusekhaya hayi mina kimi angiswele umuntu ngicabanga ukuthi nabanye siyaxhumana sixoxe lokhu lesimo sikhona esizamakhaya ekhalayo sidlule bese siyahlela engicabangayo ukuthi nesiqiniseko sakho ukuthi sisazoyihlanganela ngabe ngizazosifica nje amabezo bebenazo gqoke namezi ze-foundation ze-foundation nabegqoke zabo sihlale siphuze itiye sidle inyama sishise inyama lapha sidle ndawonye sijabule angisho nje zami ze-foundation zikhona ngiyeza kahle ese-foundation zikhona ngifuna ukuvela sesesweka ngasemaphetheleni babeni kuyenzeka uma ngabe siyindawonye kube nemikhumelo esiyenzayo ney'mfihlo zethu ey'nkulu ezizenzayo ukuthi uma ngabe sengiphumile lapha kanti mhlawumbe ezizenza bekwenza ngapha mhlawumbe mina sengingapha ithini into lapha mhlawumbe ngicela ukuthi mhlawumbe satshe amavoti alapha sisendawonye ngapha njengamanje uzungala watshela khona amavoti akhona ngathi sibonelo kwenza kanjani abathuki nabantu asuke bazi ukuthi ubani wenza ukuthi sinaye wazi ukuthi mhlawumbe leya nto leya ngendawo eyigqitshiwe usangayimbulula esibese kanjalo ayikho into kanjalo ngicabanga ukuthi noma ngabe iy'phetheshe usuke ukhombisa ukungakhulu mhlawumbe ukuhamba nokungaphila-philike ekhaya ukuthi uma kuney'mfihlo zethu ezizaziyo uma sesihlabele noma sesihlukele bese uzendikelezo lokho kukhombisa ukungakhulu kukhombisa ukungabi nabo ubuntu lento esiyenzayo e-South Africa kukhombisa ukungabi nabo ubuntu angithi ukuhluka mhlawumbe ngokwamaqembu noma ngokwey'nkolo akusho ukuthi seniyizitha lokho kufanele sifune mina nje ekhaya ngikhona ekhaya khona abayiwo wonke amaqembu sihlala ndawonye yabo bengena endlini lapha-ke ngakithi mina benginanamakhethelisi ayenzi angene umuntu okithi oyikatha allah uyengayo uzophuphuta